Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kwesimanje sekuthela zonke indaba ifika ngaso-ke isikhathi kusuke umsindo omkhulu laphana-ke uNtombi Ngema uhamba neqembu layo laphana-ke i-IFP mbukeli-ke inkatha egxeka lona-ke iqembu lawo-ke umkhonto laphana-ke okanye-ke egxeka yena-ke laphana-ke uGotole-ke ohamba nayo-ke laphana-ke i-MK mbukeli-ke umkhonto wesizwe mbukeli. Nazi-ke iy'nkulumo zakhe-ke laphana-ke ungizwe ey'bhekise kuyena laphana-ke uMaMntombi kanti noma Mntombi-ke khona-ke ezinye zey'nkulumo-ke ake azibhekisa kuyena laphana-ke ungizwe yena-ke laphana-ke uGotole-ke ubeke eseyiphosta-ke okukhomba ukuthi-ke uyajabula mangabe-ke yena-ke laphana-ke uMacingwane ungizwe ephendula yena-ke umama-ke uNtombi laphana-ke wakangema ohamba nalo-ke iqembu layo-ke laphana-ke i-IFP mbukeli. Nansi-ke ividiyo ngaphandle kokuthi ngomosheleke isikhathi mbukeli, siyabonga. Yazi ndosi phela kuthiwa umhlumu uyashesha ukuzwela kulaba abantu afana noMkhuleko. Utholakala fast. Uma ungawuthinta nje umhlumu uyathunukala. Manje bayesaba bona manje bathumela lesalukazi bakithi. Ngithanda kabi lo mama uNkulunkulu wami. Amuzobemeza ngelinye ilanga. Ngani mabawuphi lapha yini? Uyikhansela noma yini? Ayazi ipolitiki lesiyinga idlala ngomama lapha nje kufika abafuhlelo obhontshisi lo mama ngiyamazi ngithanda kabi mina. Ngiyamazi ngithanda kabi lo mama. Bafuhlelo obhontshisi lapha labhupha babhanqa impuphu ngambili. Base bethi khona kuye azizwani namavalo. Awubuke. Ayinibuke. Into abayenzayo ipolitiki yawabani nje le. Bathatha umama omdala uNkulunkulu wami ngabe umseklinikhi njengoba eshisele ucream bakwazi ukulungisa isimo sakhe. Yabona vele amakhebula ahlaza manje ebusweni. Irong nje lento abayenzayo. Ngiblame bona abaholi. Kudlala ngumuntu omdala, umuntu omdala akadlalwa, okudlalwa ngayo wesibusiso. Uyafa yabona wendosi apha mangamba ngithi mina leziyinga lezi aziyazi ipolitiki. Ethi yebona manje zithumela kuNkosi yami omama abadala abayexakekele. Nkosi yami isono lesabasenzayo. Mina ngiblame bona abaholi. Abesusa nangu umama omdala oyishisele ucream lapha namakhebula ahlaza ebusweni. Bathi azothuka mina. Hayi umuntu omdala akathukwa-ke cha angimthuki. Ngiyambuka nje bakithi. Kanti futhi phaseli iyahlanyisa. Ayeke shithi bawukhipha ababili ubhanqile ngobhontshisi nempuphu yakhe. Ayamza. Ube adressa kuyiphi ke agenda ngoba ikhansela impela.